abaningi ababona bezicebi kulomhlaba Jesus Lord baqala ngokukhuleka kudrug oqala Hey. wonke amaholidi agujwa wemkhosi Amen. asiwagubhi Yebo. Nkosi Yesu ngoba alikho ibandla lamaRoma kodwa amaRoma umbuso waseRoma Nkosi yezulu balwa umbuso waseRoma kuyadabukisa ukuthi abantu abaningi bayizindimbani bantu bagcina emabandleni ngamasonto baye ebandleni abazi ababaholayo bayakwazi lokho uthi laba abantu engizenzele bona ukuba bashukele udumo lami emhlabeni ngiyathanda ukusho ukuthi ukuthi ube khona emhlabeni uNkulunkulu wayefuthi ubukhona bakho kube okuveza yena kube ukushumela yena Welcome once again kuKota 2 Media igama lami ngomduduzi ngwakashabangu asibingelele sibonge nje ipresence kaMoya oNgcwele phakathi kwethu sibonge kuMusa selokhu sihlangana malanga wonke ngiphinde ngibingelele abangcwele kwezindawo zonke la finyelela khona le message yeKota 2 Media mhlawumbe uyaqala nje ukuhlangana nale channel ngizothi ungashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi 18 umuntu kanye noNkulunkulu simbonge nje abazalwane nama returning viewers siyabonga nama channel partners siyabonga isupport yonke nje eniyenzayo wonke umuntu osupporta abazalwane siyabonga inkosi inibusise nje inigcine kuningi enikwenzayo siyakurespect lokho kakhulu namhlanje angikho ngedwa nginabafundisi la ngiyazi nje ukuthi mani babona nijabula nami ngijabula kabi ngiyazi sofunda futhi namhlanje kukhona umpostoli uNgubane khona umongameli uDlamini siyayibonga nje le presence yabo belokhu nje besibusisa nje uyabona ke sibabingelele kodwa yebo sinamukele futhi siyanibingelela amen siyabonga ukuthola ithuba elihle kangaka kumholi wethu ubabushabangu siyabonga kakhulu yebo uNkulunkulu sasigcinile wasipha lithuba ukuthi silale siphinde sivuke siphinde futhi sibonane soloko sagcinana kuloko okudlule bangcwele amen igama ngusiphelele isibongo waDlamini ngiyabonga kakhulu ngomntwana osindisiwe umntwana omusha umthanda kakhulu uNkulunkulu yebo owahlengwa naye kade enza izinto ezimbi yizo noma ngizala abazali abasindisiwe kodwa nami ngaphuma esandleni kodwa ngenxa umsa kaNkulunkulu ngiyabonga ukuthi namhlanje ngile ndawo ngishumayela indaba ezinhle ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ngibe phakathi kwabagcotshwa phakathi kwale ndawo uNkulunkulu asibizele kuyona njengamanje nje siyanibulisa babukeli balaleli bethu endaweni zonke emagumbeni amane omhlaba siyanibingelela endaweni zonke abantu abasha nabethu abancane uSunday School yebo siyaxolisa kakhulu ukuthi singawubingeleli uSunday School bangcwele kusuke kube kuningi kodwa nje sibingelela nje wonke umuntu okhona nje emhlabeni bangcwele sithi siyabonga uNkulunkulu esivulela iplatform nokuthi size la kule ndawo ukuthi sizokhuluma indaba ezinhle esezweni likaNkulunkulu sishumayele uKristu bangcwele akukho okunye ukusilethela egoli siyazi ukuthi abanye endaweni kanje baletha into eziningi kodwa thina sibonga umusa nje kaNkulunkulu osilethele nje bangcwele ukuthi sizokhuluma ngale ndaba ezinhle indaba ezokubuyisana noNkulunkulu siyabonga egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha amen amen ngiyabingelela egameni lenkosi Kristu Jesu waseNazaretha amen inkosi yamakhosi ingonyama kaJuda impande kaDavida Jesus ngingubaba nje uNgubane omntwana kaNkulunkulu osindisiwe egameni lenkosi Kristu Jesu amen ngiyabingelela kakhulu abagcotshwa bonke endaweni zonke lapho kufinyela khona lesi station seKota 2 Media ngiyababingelela kwelihle igama lenkosi yethu Kristu Jesu ngiphinde ngibingelele umgcotshwa ngapha umphathi station ubaba uShabango kwelihle igama lenkosi Kristu Jesu simbonga kakhulu uNkulunkulu nangaye ukuthi nje aqhubeke njalo emlalela uNkulunkulu sola akubeka enhlizweni yakhe kuze kuqala uba khona station esibizwa ukuthi iKota 2 Media ngakho sengibingelela futhi ngibonga kakhulu
ukuthi uNkulunkulu bemuhle nangemkhulekweni ebangcwele nesithwala enesendaweni zonke nesikhulekisa nanamhlanje kwenzekile ukuthi ngenxa yemkhuleko yenu sasaphina futhi uNkulunkulu kwakuhle kuye uthi sikwazi ukuphinda sifinyelele lana estation seKwatathometer ngakho siyambonga kakhulu ophilayo inkosi nibusise kwelithi igama lenkosi Kristu Jesu manje naphakade amen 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 siyabonga siyabonga impela nje kubingelelwa kamnandi inkosi Jesu futhi singeke samoshanana isikhathi sivele sibe sincane nje nalesi sikhathi engathi ngavela nje ngigibele endabeni amen yebo siqoqele izindaba ezimnandi yebo amen siyambonga ophilayo yebo egameni lenkosi Kristu Jesu ngiyakhumbula kwenye game engangathi mangichaza lana kwakhona njalo kwahlala kungishayise ngovalo kuze be namuhla egameni lenkosi Kristu Jesu lapho khona engaze ngachaza ukuthi ngabona ongathi ngiyagejima ngigejima endaweni zonke ngingena emabandleni kugejima ibhano eliphezulu leloke kumenyezwe njalo kuleli bhanoyi akudingi lifike nje lizolanda ibandla likaKristu Jesu lifike khona ongazilungiselanga ngokugcwele amen ngabe ke kugcineni into ephinde ngishasa kakhulu ngovalo kukhona okakhulu kimi ekuqaleni uNkulunkulu eqala ukungithuma ukuthi ngishumele livangeli endani zonke emagumbe noma nomhlaba lapho uNkulunkulu wathi kimi uma ngithi baxwayise ungabaxwayisi bazofa abafele ezonweni zabo kodwa igazi labo ngolibuza esandleni sakho le ncwadi ithola lapha lencwadi kaHezekiel kusahluko 3 from verse 17 ingakho ke ngenxa yaleyo ngcindezi emoyeni wami ukuthi kusho ukuthi noma ngathiwa kade ngangihamba endani zonke uNkulunkulu engisebenzisa ngelishoma levangeli njengoba manje yena sokuyisikhathi elizethizi lenkosi insindiso isisondele kunesikhathi esaqala ngaso ukukholwa nokusindiswa manje na isikhathi lesi elizelathizi lenkosi mofunda laphana encwadi kaHosea kusahluko 4 uverse 12 awungifundele mongameli incwadi kaHosea kusahluko 4 uverse 12 Jesus Lord kwendalo lithizi lenkosi insindiso isisondele ngiyazi ukuthi ndiwasithi singabantu abankulunkulu abasindisiwe baye baze bathi abantu abane ababuka ngokwenyama bathi kade nanithi uJesu wena uzobuya nabana abashumela ngaphambi kwenu ngisho okhokho abaningi ababisho ngaphambi kwenu baze bafa kodwa lo Jesu wena akabuye uswamani na kuyinganekwane cha phela konke lize lathi lenkosi encwadi omshoyo kusahluko 3 kweLold Testament yathi konke nesikhathi sakho namhlanje yena kulezi insuku sokusele kuphela ihora nomzuzu ukuthi asiwazi nosuku kodwa insindiso isisondele kunesikhathi esaqala ngaso ukusindiswa ngakho sokudinga ukuthi nombani ayithi into ngathi uyaqala ukuthi kade wakholwa noma kade wasindiswa kade wayinikela kuKristu Jesu kade wawumsebenzela ushumela ivangeli noma ufundisa kodwa isikhathi manje uzithintithe uzilungisise kwamanje na seduzane ihora lokuphuma siye endaweni uKristu Jesu asilungisele yona ukuthi siphile kuyinguna phakade lapho lithe lenkosi lokhalithi longo bese lapho uyobelanda abakhe ngicela ngokuphuthuma mongameli ungifundele lencwadi uHosea 4 uverse 12 bese siqhubekela phambili amen sifuna uverse 12 bami verse 12 kuphela okay abantu bami Amos 4 verse 12 okay bengiqondo Amos 4 verse 12 ngiyayizwa naleyo ithi abantu babhushiswa ngokuswela ulwazi uverse 6 lapho la kade ufunda khona manje lesike sakhuluma ngayo before manje sifuna Amos 4 uverse 12 verse 12 okay ngalokho ngiyakwenza njalo kuwe Israel ngalokho ngizokwenza njalo kuIsrael Nkosi yezulu amen njengoba ngizokwenza njalo kuIsrael ukuthi manje la ngikulanda ukukhipha eGibhithe uyezweni engakuthembisa ngalo amen
ngakwenza njani ke Israel na? Njengokuba ngiyakwenza lokhu kuwe, zilungiselele ukuhlangana noNkulunkulu wakho Israel. Ngakho ke zilungiselele. Ingakho ekugcineni sosikhathi sokuzilungiselela. Ingakho ekugcineni nangesikhathi esidlule omunye angazathi la Nkosi yezulu. Amen. Namhlanje njengoba ngisazoqhubeka ukukhuluma ngokuqedela kulezinto lezi eziligugisayo ibandla ezamabhizinisi kaSathane. Omunye ngathi nasekuqaleni kade kwakhunywa ngalokho wathi nevani kade lashumayelwa kodwa namhlanje isikhathi sokuzilungisa ongathi uzilungisa okugcina. Manje isikhathi sokushanelisisa, isikhathi sokusulisisa, isikhathi sokukodobhisisa, isikhathi sokupholishisisa ngoba yinsuku zokugcina. Ingakho namhlanje yena nangegeme edlule sathi ngasikhuluma ngamabhizinisi kaSathane saze saphinde sawachaza awokudla kwazi ongena ezingubeni. Namhlanje soqhubeka futhi siyichaza kafishane ezinye zalezi ingubo. Nangegeme sazichaza sasathola kukhona nezingubo athi umuntu mayigqokile nje zimkhombe komunye umbuso uthi ingubo zokufeba lezi ezazagqonsho othamari nabantu ukubathi babe izifebe kodwa begqoka lezi ngubo zokufeba elizethi lenkosi kwendawo incwadi kaTimothy lithi owesifazane udinga ukuthi agqoke ngendlela efaneleyo. Kanjalo nathi thina besilisa sidinga ukugqoka ngendlela efaneleyo ukuthi asisafani nalo ambuso. Ngiyafisa kuphinde futhi ungifunde lapha mongameli uJakobe 5 uverse 1 nje no verse 2 egameni lenkosi kethu Jesu. Amen. Ngoba uSathane uyiqile. uSathane uyakwazi ukuthi abakhohlisa abantu ayibeke lento zakhe zombuso wakhe kuba ngathi zona ziyinani eliphezulu elingaphezulu kwa wonke amanani ukuze umuntu athi uma ezigqokile azibona ngathi impela hayi usezingeni elingaphezulu kwabo bonke abanye. Ingakho nasemabhizinisini akhe uzenza lezi ingubo zakhe kuwathi ziyabiza kunezinye ingubo ukuze abantu babeyigqoka kuwathi bayibona bengcono kunabanye uze nomunye ayihahe ethi mangigqoke lezi ingubo lezi ngizobona phela ngisestyleni ngizobona ngeseyintweni ngizoncotshiwe usibani bayidla indwanga Nkosi yezulu usibani uhamba yedwa usibani la endaweni uyena yedwa akekho ogqoka njengaye ngani ngoba inkinga ugqoka into ezibizayo. Jesus Lord angifundele Jakobe 1. Amen. Jakobe 5 verse 1. Nina bacebile. Mina nabacebile Nkosi yezulu. Khalani nilile ngezinhlupheko eziyakunehlela. Khalani nilile nabacebile ngezinhlupheko njani? Ezonehlela. Ingcebo yenu ibolile. Nezingubo zenu zidliwe izinundu. Ingcebo yenu nina abacebileyo ibolile. Amen. Ngakho noma athiwa amabhiliyoni Yep. kodwa makuyingcebo engenayo uKristu Jesu leyo ngcobo ibolile. Ukuthi uyaziwe ngala uhlala ngakhona ngakini. Yebo. Noma nasemabhenki ethiwa cha impela imali yakho siyazi yavala ibhenki lonke. Noma uyisicebe esaziwa ukuthi cha ubadlula bonke abantu emhlabeni ngemali. Kodwa mongamazi uKristu Jesu. Uma ungenawo uKristu Jesu uphethe ingcebo ebolile. Amen. Nkosi yezulu. Noma athi uhamba ngemoto othi impela cha alukho akekho into okwazi ukuhamba ngohlolo lemoto ohamba wena endaweni. Nkosi yezulu. Noma be imoto nje etoba khona emhlabeni uwena oqala oba nemali okuyithenga kodwa izwi lenkosi akusho mina akusho baba ngubane leyo ngcebo ibolile ukuthi ulale emahotela asemazingeni aphezulu ko floor banibani ko stairs banibani ukuthi udlukudla okusemazingeni anjani kodwa leyo ngcebo injani ngokwezile nkosi ibolile. Yebo. Bese thi nezingubo zenu zinjani zidliwe inundu zigugile. Amen. Nkosi yezulu zinikizekile. Ingakho kumanje kunezingubo ezidasethu othothi nje ufestolo intsha
Yebo. uchochi idabukile kodwa iprice yayisezekele phezulu Yebo. bayithenga abantu Kakhulu. futhi bayithenga bayibone bese styleni ngwabona bagqoka ingubo ebizayo Yebo. ethengwa vele zinjani zidabukile eziye zamabhlukwe Hey. zojini eziye ziyiketi kodwa zithengwa zidabukile Yeah. uyezwa inkinga Nkosi yezulu minani nina abacebileyo khalani nilile ngezinhlupheko eziyakunehlela Yebo. ngakho lengcebo nale ngubo egqokile Yebo. ulindelo ungena einhluphekweni ukube amehlo akhe ayavuleka namhlanje bokudinga uvele ukhala ulile Yebo. amehlo akhe amunuleke izinyembezi ngoba usizo lokwehlela Nkosi yezulu usizo engakaze libone emhlabeni Amen. Nkosi yezulu Yebo. usizo liyakwehlela Eish. alukaze libone emhlabeni ngale ngcebo engena Kristu Hey. ngale ngcebo yokubhubha nengubo omayigqokile zibedliwe inundu ngenye indlela usathana akakufihleli Yebo. le ngubo ziyakuchaza ngoba zichaza impilo iyona ukuthi usathana uqedile ngawe kade ayinikiza waqeda impilo yakho Jesus Lord. Nkosi yezulu Amen. uma lisho kanjena lithi khalani nilile ngenhlupho ezakunehlela ngikhumbule ngizozalana ngakusasa ngizolandela liphupho leli engabona ngigijima kuthiwa ngilungise ibandla usizi engalibona lapho Nkosi yezulu uyazi umongameli ngaze ngamxoxela nomama kwami ekhaya ngaze ngamxoxela usizi engalibona lapho nami ngabona ngathi ngabona ukuthi lana akho noyedwa ozosala emhlabeni abantu bonke mangenzeka ngempela ngandlela engayibona akekho ongasala emhlabeni kodwa kwathi leso sigaye salobo bomnyama kwaqhamuka ukukhanya okwamaqhawa lokukhanya nami ngase ngasaba ngoba ngase ngibona nami kungcono ngikulobo bomnyama ngoba le nkinga engiyibonayo ebalekelwa abantu bonke so ungcono khona uyibalekele bomnyameni kodwa ngathi ngisekulobo bomnyama kwavuka ukukhala kwavuka kwangikhanisa ngaqale ngasaba babushabango kanti kodwa lokukhanya kungikhanyiselani ngoba manje le nkinga ebalekelwayo izongibona mina Nkosi yezulu ekudineni lokukhanya kwavele kwaqonda ngqo kimi nomuzi wami egameni lenkosi yethu uKristu Jesu kwavele kwasela khona izwi elisho phezulu lithi sanibona lavele langibingele ukhomithi liyangibona egameni lenkosi uKristu Jesu laba shonjela ngaphaphama ngakhuleka Hey. Nkosi yezulu Amen. ngakho minani nina abacebileyo Yebo. Nkosi yezulu ngezinhlupheko eziyakunehlela ngoba kuyokwetha usisi olingazange lubonwe Nkosi yezulu igolide lenu nesiliva lenu sasufuna verse 3 igolide lelu nesiliva kugwalile kugwalile kumnyama phambi kaNkulunkulu qhubeka nokugwala kwalo nokugqwala igolide lenu nesiliva lenu igolide lelu nesiliva lenu kugqwalile nokugqwala kwakho uyakuba ngufakazi ngakini kuyoba ufakazi lobu bomnyama ngakini qhubeka kudle inyama yenu njengomlilo kudla inyama yenu njengomlilo niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela niqongelelile ingcebo ezinsukwini zokuphela njengoba namhlanje sensukwini zokuphela Yebo. uyabona lapha babegayeka abantu kwangathi ngeke sale umuntu noyedwa umuntu emhlabeni Eish. Jesus okufakazela lelizwe Yebo. yabo ethi lokhu kuhlupheka kuyobe kudla inyama yenu njengomlilo uyabona umlilo mawudla udla yikho into esalayo into efakwe emlilweni Nkosi yezulu Amen. okukhomba ukuthi ey'ntweni zokugqoka nalezi ezibonakala zibona sesitayeleni zisemazingeni nangeprice zezadasa ibize etolo noma athi umzalo nobe nazo kodwa mawufuna umhlangabeza uKristu Jesu kulenzo zokugcina kudinga ukuthi uhlukane nazo
Amen. Egameni lenkosi Kristu Jesu. Amen. Ngoba izinto zonke lezi zamabhizinisi obumnyama. Ingakho uJesu ezowakhuluma kanje encwadi kaMateyu kusahluko 6 uverse 19 no verse 20. Ngiyafisa ungifundele mongameli ngokuphuthuma nesikhathi vesibaleke ngendlela emangasayo. Sizwile lapho la sisuka khona incwadi kaJakobe. Yebo. Uthi azathi izingubo zenu zidliwe inundu. Lana sizokhetha uJesu kwayichaza le ndaba. Awuqhube awuyifunde iqala mongameli before Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Lapho kona inundu nokugqwala. Nalapho amasela efohla khona. Ningayibekelike ninabangcwele. Yebo. Ingcebo emhlabeni lapho kona khona inundu nokugqwala. Sizwile ngaleni ukuthi izingubo zabo zidliwe inundu. Laba abande ukujeziswa. Nengcebo yabo igqwalile. Thina amakhetho singazibekeleli ingcebo yethu lapho. Nalapho amasela efohla khona ebe. Verse 20. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Nkosi yezulu. Amen. Ngiyakhumbula ukhetho uJesu usho kakhulu. Wathi ngisho sikhuleka. Singakhulekele lento lezi eyifundiswa kakhulu abezizwe. Yebo. Ngoba uthe konke lokhu okubonala kuyingcebo. Nakho konke okubonala kuyinzuzo ongaba ingcebo yemali, nongaba yeyimoto, nongaba yeingubo, nongaba yokudla. Wathi kodwa thi into yokuqala ofuna siyifune umbuso wezulu kuphela. Sifuna kwaphezulu. Amen. Waza mekhuluma wathi ibhekane inyoni azihlwanyela zivuna kodwa ubaba uyazondla ngakho thina ethi indlela ukuyibekelela ingcebo ukuthi kuphela sinikele imizimba yethu nako konke okwethu ukuthi azathi uDavid konke okime makubonge igama lika Jehova. Nkosi yezulu. Amen. Awungifundele laphana uverse 3 kusahluko 5 sibuyela kena uJakobe. Lengcebo abathi mabeyibona kungathi impela cha isezingeni nangemali eningi. Amen. Nkosi ukuthi lengcebo bayiqongelelana kanjani konke lokho kuyicala. Indlela abayiqongelela ngayo. Yebo. Njoba komanje belinde izinhlupheko zayo. Nkosi yezulu. Jesus. Ovesibani baba. Okuyindlela nayo lokuyiqongelela engafuneki kumntwana kaNkuluNkulu. Jesus. Nkosi yezulu. Verse 3 no 4 no 5. Okay. Igolide lenu nesiliva kugqwalile nokugqwala kwakho kuyakuba ngufakazi ngakini. Kudle inyama yenu njengomlilo. Niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela. Nkosi yezulu. Bekani umvuzo wezisebenzi ezavuna amasimu enu eniwugodlileyo uyakhala nokukhala kwabavunileyo kungenile ezindlebeni zenkosi Sebawoti. Nokukhala kwabavunile kungenile endlebeni zikaJehova. Ngakho lengcebo bayiqongelela ngendlela abantu abasebenzayo bangabaholeli inkokhelo efanele. Ngakho ngokwezwi lenkosi nakho konke lokho uma uwumntwana kaNkuluNkulu kuyamngcolisa. Amen. Kukwenza ube yilunga elingcolile phambi kaNkuluNkulu. Kuyaligugisa ibandla kwenze lingafanele lingakulungeli ukumhlangabeza uNkuluNkulu. Ngakho kudinga nomathi unesisebenzi usiholele ngenkokhelo efanele. Obufanele nawe ungajabula mawukhokhela lenkokhelo. Ungabasebenzisa abantu njengoFaro owathi meyicindezela uIsrael eGibhithe. Nkosi yezulu wathi mabenzele imithwalo ibe nzima kakhulu kunakuqala kodwa bebehola bekhala inkokhelo ingabanelisi. Amen. Nkosi yezulu. Konke lokho kuyaligugisa ibandla egameni lenkosi Kristu Jesu. Ngiyafisa siye encwadini kaLuka kusahluko 4 sifuna khona amavesi amabili kuphela u6 no7. Lana
ngiyafisa ukuchaza kafishane uma ngamele sazofunda nje ngokuphuthuma. Yebo. Ngikhumbula lana amaokrethu uJesu esentabeni. Nkosi yezulu. Elithi izwi lenkosi before entabeni waqala kuJohn umbhaphatisi wabhaphatiswa. Uthe sebhaphatisiwe wagcwalisa ngamandla kaMoyengcwele. Uma oyengcwele wona wasumuhola entabeni uKrethu uJesu. Ukuzayo basempini ayolingwa uSathane. Egcina uSathane masekwenze konke esemlingile ngayo yonke into. Egcinela uzothi masebona sehlule ngakho konke usezomhalisa ngale ngcebo le esithi ingcebo obumnyama ingcebo okubhubha uthi kodwa le ngcebo ngingakunika yona kube yakho yonke uma nje wena ukhuleka kimi kuphela. Amen. Kulo kuphela uSathane afuna ukwenze kuye ukukhuleka kuye. Njalo. Nkosi yezulu ukuze sizwe kahle awuyifunde emongameli uverse 6 no 7. uSathane wathi kuye amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo ngokuba nginikwe mina futhi nginika noma ubani ngokuthanda kwami. Nkosi yezulu uma nje awufuna uverse 7 ngakho ke wena uma ukhuleka phambi kwami konke kuza kuba ngokwakho. Abaningi ababona bezicebi kulomhlaba Jesus Lord baqala ngokukhuleka kuDrug oqala. Hey. Nkosi yezulu. Amen. Angithi kanti bekhula kuDrug. Yebo. Nalama business abawaphethe aweyitolo. Yebo. Awamafemu. Vele bakhuleke ibani eqala kuDrug. Wasiyabanika. Yingakho abantu abaningi banama business abane bayatha kuzobaninga ngisho into eziphathekayo. Kunabantu abaphiza abaziyo ukuthi ukuze le business iqhubeke njalo ngesikhathi esithile kufuneka igazi lomuntu. Abanye baze basho ukuthi ezindlini zabo kulezindlu ezingavulwa kwakunezinto ezivalelwe lapho ukuze phela le business ibe njani iqhubeke. Kodwa nansi inkinga abantu abasendaweni bambona eyusoma business omkhulu nohlonishwayo. Nkosi yezulu ngakho amabhizinisi onke lawa esitha uSathane wasemsayo kodwa kuphela into ayifunayo ukuthi kuphela bakhuleke kuye. Nkosi yezulu ngokunika wona ngoba inikwe mina. Ngiyathanda ukubeka kahle lokhu ngesineke. Mawuqaphela kahle uJesu lapha akamphikisi uSathane ngoba uyazi ukuthi lo kakhulumayo ukhuluma into ekhona ngempela futhi into eyenzeka ngempela. Ngoba uSathane ngamhlephonsa phansi siyakhumbula lapha encwadi kaHezekheli kusahlo 28 limchazile uSathane ukuthi Nkosi yezulu. Amen. Wayehlala phezu kwengcebo yonke wonke amatshe anqabileyo igolide nesiliva na wonke amatshe anenani eliphezulu. uSathane kwakwizona isekelo zakhe ehamba phakathi kwamatshe omlilo egameni lenkosi. Ya Nkosi uJesu. Ngakho uma esho kanjena kwathi uma esephonsa phansi emhlabeni masoncwadini esambulo kusahluko 12 ngamthi uSathane evula umbuso kaBaba uJehova akukho phela lapho ucwanako. Yebo. Kodwa wehla nako. Ikona abasehle nako wasiya kongena olwandle wayosethi iParliament lakhe wasesetha konke ukubusa kwakhe namabhizinisi akhe uze masephuma bese lama business akhe bese masephuma lapho olwandle sewakhipha olwandle kodwa abephehlo olwandle bese ezowasusa emhlabeni bese ezovuka amafemu kaSathane lonke uhlobo lwamabhizinisi awamafemu yonke inhlobo amafemu yonke inhlobo yitolo yonke into ngishawe imoto uqobo kodwa konke kuphehlwaphi kuphetho olwandle uqale kwaba khona ngiyakhumbula ngegeme edlule sike safela sidina ukufika lana sasafela pho kusichaza khona ukuthi njengoba uSathane phela kwaphila ezolwini ngakho uyayazi zonke into
yasekhaya ezulwini Yeah. uyazi ukuthi amazulu nomhlaba adalwa kanjani nakho konke okukhona emhlabeni ngakho njengoba ubaba uJehova waqonda wayidala emfihlalweni zabonala kwelikamoya zingabonayo kwelenyama kanjalo sathana wenza kanjalo waqala qinisa iziselo zakhe zokubusa phakathi olwandle zaba khona kodwa zingakabonakali kwelenyama Amen. uthe eqala ephuma nje zabe kuphela sephuthi bese ziyabonakala esesethe konke nokuzofana naye ukuze abantu bonke bafane naye njoba uyazi sathana ukuthi uthe ubaba uJehova masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze Yebo. ngakho noSathane ingakho noDraco mawuzochaza lenkosi nalapha ngesambulo kusahluko 13 ithi uDraco ufana noyise eqobo uSathane isilo sifana noyise Yebo. Nkosi Yesu Amen. khona uSathane khona lama holiday akabe khona namanje abakhona azabe ukuthi mhlambe ngamagama ajwayelekile kuthiwa ama holiday okugubha imikhosi ebizwa ukuthi ama heritage Yebo. lapho kuzothiwe nombala aqhamuke njani evunulile angivule incwadi kaHezekiah sahluko 28 uvesi 13 wawuseyideni insimu kaNkuluNkulu onke amatshe anqabileyo ayisibekelo sakho isadiru netopazi nedayimani neshohami nejaspi nesafire nesimaragidu nekrisolite nezivunulo zakho nezisekelo zamatshe zaziyigolide nani neyivunulo ngiyithanda la kakhulu ukuthi lithi uSathane waye neyivunulo zakhe Yebo. Nkosi yezulu ngakho ukuvunula lokhu kokwasembuso obumnyama Amen. thina abantu labaNkulunkulu Yebo. okwethu ukugqoka sigqoka ngendlela efanele Yes. sigqoka ngendlela nje yokufihla umzimba Yebo. hayi yokuvunula Nkosi yezulu kodwa uSathane okwasembusweni wakhe okokuvunula ingakho uSathane manje yena esesaba sozothatha umhlaba wonke uthi ize bekhona ngisho usuku odwa usuku lokuvunula noma nafike nemvunulo yakhe Yebo. baze bakwenze ngisho emabandleni ufika befunde try phela namhlanje yena usulo heritage ngisho umfundisi uvunulile Nkosi yezulu beka khetha uJesu ibandla akudingeki lokho Yebo. abafuna ukuyala siyakhona Amen. abafundi bafike lolu suku lokuhlwithwa kwebandla lokhalethile ngoba bekulungele Nkosi yezulu noma bethiwa lokhu bukwenza ngenxa yokungazi Amen. Nkosi yezulu kodwa lithe lenkosi uthi uJesu ngimngasemnyango ngiyangqonqoza mesho incwadi yesabelo sahluko 3 uvesi 20 athi uma umuntu ezwa izwi lami bese yavula ngiyongena ngihlale naye ngidle naye naye adle nami okwakho uthi mawuzwa nje izwi nathi into ubuyenza before yenza ngenxa yokungazi kodwa uNkulunkulu wenza umusa uthi bese fisikhathi sothi bese kuyafinyelela kuwe Nkosi yezulu ingakho thina abantwana bakaNkulunkulu nalama holiday ama heritage asiwaguphi Yebo. Nkosi yezulu wonke ama holiday agujwa kuthiwa wemkhosi Amen. asiwaguphi Yebo. Nkosi yezulu noma uthoba izothi awobani bana oshakade asiwaguphi Amen. Jesu thiyazi ngabasindisiweyo esaphuma emkhosini obumnyama nokuhlabela abafile nokugubha imikhosi yabafile Nkosi yezulu ingakho ngisho amaholiday othiwa oMandela Day thina asiwaguphi yathi noMandela usafa Yebo. ngeke phela ngifike ngithi ngisindisiwe ngithi Nkosi yezulu angisabagubheli nginethi ngikhumbula obaba mkhulu kanye nobaba bese ngiyokhumbula uMandela Amen. Nkosi yezulu phela kusho mangisagubha iMandela Day ngiyekelela ukukhumbula obaba ngibahlabele nabo Ngempela. mawukhumbula lawo maholiday mawusagubha lawo maholiday hayi salusukwenza konke Yebo. Musuyicisha nje ukuthi ugubhe nasekhaya ugubhe lo baba wakho abakuzalileke bona abakondla ngokwenyama kodwa ngenxa yevangeli athi ukhetha uJesu akezange akoletha ukuthula kodwa ulethe inkemba uzophama nsuyise nendodana Amen. Nkosi yezulu Jesus ngakho zonke lezi ivunulo zisifuno zobumnyama egameni lenkosi khetha uJesu amen mawuhlehla kancane
ufunda laphana isaqhubeka ichaza lezi ivunulo lezi kusahluko 27 uverse 24 angifundele mongameli. Bona babengabathengi bakho nempahla enhle ngezembatho eziluhlaza nezifekethisiweyo nangezindwangu ezimibalabala nangezintambo ezalukiweyo eziqinileyo Nkosi yezulu ezindaweni zakho zokuthungelana. angithi lana nje ake ngasho ukuthi uSathane kunalo lonke uhlelo lwamabhizinisi Yep. amafemu amafactory ila kwenziwa khona yonke into la kodwa khona ezisema wholesaler othothi izitolo ezinkulu ezincane ezorder khona Nkosi yezulu kodwa kwamabhizinisi kabani kaSathane zenza lezi zinto lezi eziwukudla okwamabhizinisi kaSathane okuyizingubo okugqoka emzimbeni ngayo indlela okufaka emzimbeni nesike sakubala okuningi nangesikhathi esidlule okubala omacici omaringi omabhengela necklace yonke into okuningi onye sazofika nako sazofika kona egameni lenkosi kethu uJesu kwakhona nje ama necklace amani azabe nana neziphambano makuhle Nkosi yazosifike nangendaba esiphambano ukuyithatha isiphambano Nkosi yezulu. Amen. Kodwa kulungile sofika kuyona ngesikhathi. Amen. Yeah. Amen. Ngiyafisa umongameli aphinde siye lapha encwadini kaDontoloma kusahluko 17 uverse 2 no 3. Izinto lezi ezingadingeki kubantwana bakaNkulunkulu sisakhuluma ngazo namanje yizwe sisaqhubeka ngazo ngoba kulezi insuku ngiyathanda ukule ngihambe ongathi Nkosi yezulu Amen. ongathi ngale ngihamba ngokugcizelela njalo ukuthi isikhathi sokulithinta ichisisa ibandla kodwa ngenxa yesikhathi ifunda ngonkabeli Jesus 2 verse 3 2:17 sahluko 17 uverse 2 no verse 3 uma kutholakala phakathi kwakho ngaphakathi kwelithile lamasango akho uJehova uNkulunkulu wakho akunika wona owesilisa noma owesifazane owenza okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakho ngokweqa isivumelwano sakhe wahamba wakhonza abanye onkulunkulu wakhuleka kubo noma ilanga noma inyanga noma ibandla lezulu engingayalanga ngakho Nkosi yezulu lento lesi asifuneki Yebo. lana uma kukhulunywa kanjena kumethi kuchathi ebandleni lika Kristu uJesu Amen. akudingeki uthi kutholakale ngaphakathi ebandleni noma ngaphakathi ekhayeni lomgcotshwa Nkosi yezulu umuntu ozohamba ayokhonza abanye onkulunkulu noma athi onkulunkulu noma Nkosi yezulu Amen. wakhuleka kubo wakhonza abanye onkulunkulu wakhuleka kubo noma yilanga khona ingubo lana ukuthi uthi kwamanye amabandla esike sawabala before njengamabandla mhlamba abija wabathandazi Yebo. abaprofeti utho babe nezingubo ezinomfanekiso welanga abantu zinomfanekiso wenyanga Yebo. abantu sinomfanekiso wothenga lenkosazana. Amen. Uyalizwe ilenkosi lithini? Yes. Akudingeki lokho. Nkosi yezulu. Amen. Kubantwana bakaNkulunkulu. Yes. Ngakho uma etholakala Nkosi yezulu. Amen. Akudingeki Nkosi yezulu kwabalindele uKristu uJesu ukubuya kwakhe. Noma athola kube bekwenza ngokungaqondi. Namhlanje kulezi insuku uNkulunkulu uvule leli thuba ukuthi sizithintithe. Sizibheke wonke amasayidi uthi ngimi ngendlela yini. Amen. Nkosi yezulu ngomhlambe kungenza ukuthi bungasindisiwe. Kodwa ubusebandleni elingasindisiwe wena ngokwakho ojayi yize ngilana nami uma kukhala itilongo nami ngiyomhlangabeza uKristu uJesu. Amen. Nkosi yezulu. Yebo. Namhlanje izwi lenkosi likubeka obala ukuthi sokudinga
kube khona into ozibona la ngamehlo Amen. ukuthi lana akekho uNkulunkulu la odinga uNkulunkulu lo odinga ukukhonzwa Yebo. owadala izwe lomhlaba akekho uKristu Jesu la ozobuye ezolandela akhe ibandla Nkosi yezulu Amen. uma kuukuthi noma kuthiwa uyilunga lebandla noma ubumholi ukushintshe lokho Amen. Nkosi yezulu Amen. sike sakhuluma kuningi esike sakuchaza ngesikhathi esidlule kwazi ukafika khona omazi egolide yonke into kwazi ukafika yonke into omazi egolide ngishamazwe lawo abizwa ukuthi ama falls Nkosi yezulu incwadi kaDaniel kusahluko 7:7 uDaniel kathi ebona izilo noma sike sifunde manje Nkosi yezulu bona ngekhathi ke sayifunda kakhulu ithi isilo sesine sasinamazi egolide kodwa ngiyafisa ukuthi lena nje echaza ngama falls Nkosi yezulu uJohn 8 ngoka John uverse 44 angifundele mongameli Nina ningabayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkaluko zikayihlo yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni akemi eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe lokho engumqambe manga noyise wawo ngakuSathane umqambe manga futhi ubaba wamanga Nkosi yezulu Jesus lakho mawuthatha lamazinyo nomhlanje uthatha uthi hayi angilifakileke lele golide abathi abazana alifuneki Yebo. noma babangwana abahlale bekhuluma ngathi alifuneki kodwa lawa ke phela mina ngiwafakile uthi ungazithethelile ulawa phela mina ngaswe ngagula ngaphuma wonke amazinyo ngifuna nje la uthi ama falls into zikaSathane akayifihli ingakho no drago ama-dragon engawafihlanga Yebo. nazo zonke izinto engazifihlanga Nkosi yezulu ufuna ukuthi yonke into uthi mhla ulahlwa abuSathane esho wathi uthi ungowami kahle angimrobhanga ngimthathe ngefe kanti siza lana sidlule kwenye indawo ebhala ukuthi welcome to Dragon City mhlawumbe uSathane uyabona laphana ngize ngatshela umgcodo wathi uyayibona le ndawo kuthiwa welcome to bani to Dragon City Yebo. uSathane ngoba uSathane wenza njani akafuni ukuthi mawenza into zakhe akurobhe athi awubonanga ngiyakholwa bonke abalana bangayikhumbula leya ndawo abakubadlumela bengiqala ukuyinaka ukudlula kuyona mhlawumbe wathi wasidlule kuyona izolo kodwa ngiyinakanga namhlanje ngiyibonile mhlawumbe uyayazi babushabango hayi idumile into welcome to Dragon City Yebo. le Nkosi yezulu lapha ndiwathiwa welcome to Dragon City bonke okwenziwa khona kubonto kaSathane Hey. lana Nkosi yezulu Amen. lana kule ncwadi siqala kuyifunda manje ithi uSathane uyise wamanga umqambe manga noyise wawo amazinyo lawa afaka kuthiwa yini ama falls Yebo. ngesizulu yini amanga ufaka amanga emlonyeni wakho uSathane ufuna ukuthi lento uyifake uyade uhambe usayowathenga uyothenga amanga Nkosi yezulu ngakho kuba gcotshwa abantwana bakaNkuluNkulu uma kuthi izinyo laphuma mhlambe ngenxa yokugula noma ngenxa yokulimala ngilunge nginjalo Yebo. ngoba uNkulunkulu uyathi anginalo njena ngenxa yesizathu esithile kodwa angizobe sengiyahamba manje bese ngiyothenga ama falls Hey. Nkosi yezulu Hey. ngiyafisa ukuthi sesike sakhuluma ngokuningi kuze uzofika omaringi yonke into omacici yonke into kukhona lokhu uNkulunkulu akubeka futhi inhliziyo nami ukuthi sichaze ngesiphambano imvelaphi yaso lesi kakhulu osithola manje na sigcwele endaweni zonke ngiyafisa ukuthi ke sivule izwi lenkosi laphana uyabona khona into engihluphayo Yebo. awungivule incwadi kaHosea sahluko 4 uverse 6 abantu inkinga yabo babhushiswa kuswela ulwazi Impela. ukuthi le ndlela abantu abasenza ngesiphambano Nkosi yezulu
abantu babhubha ngenqosolwazi ngakho kubalekile ukuthi babe nolwazi ngwanaso isiphambano singena phansi kwala Nkosi yezulu kwaleza ithixo zabezizwe ingakho kunama necklace aneziphambano yep nasemaromeni kunama necklace amaroma abethu amarosana aneziphambano yep bayawazi ukuthi lama necklace lawa kaSathane Nkosi yezulu kodwa ke sisazofika lapho inkosi ibosise awungifundela uHosea kusahluko 4 abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi ngokuba ulahlile ukwazi nami ngiyakulahla wena ungabe ngumpristi wami lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho Nkosi yezulu abantu bami babhujiswa ngokuswela ulwazi yebo ungabinalwazi bazalwane kuyabulala amen Nkosi yezulu amen babhujiswa babulawa ngokuswela ulwazi amen ngiyafisa ukuthi ke sivule izwi lenkosi lapho uJesu ekhuluma khona ngesiphambano encwadi kaMateyu kusahluko 16 uverse 24 khona uJesu wathi kubafundi bakhe uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele uyayizwa lana uthi uJesu lana Yebo. lana ukhuluma abafundi bakhe kade ehamba nabo uKristu uJesu yebo uhambe nabo baba abafundi abafundisa kodwa wafika khona bebagcoba khona yebo bebaba apostoli Nkosi yezulu amen esegcoba abathile abawu12 ukubona babe ngebona abapostoli bonke labo bantu uJesu ayishumela kubona naye ehamba nabo ngizama kulokho ngikucacisa kahle ngoJesu akahambanga nebandla lonke uthi labapostoli ngenanga mhlawumbe sofika lapho masesichaza kahle ngendaba yebandla namabandla ngoba alikho ibandla labapostoli lonke Nkosi yezulu uJesu lethi izwi lenkosi mawufunda encwadini kaLuka kusahluko 6 uJesu waye entabeni wafika wakhuleka Nkosi yezulu noma ake sivula futhi masazokuya sizelana iyavona ke siyifunde ukukhethwa kwabapostoli lapha enhla ka verse 12 kwathi lezo zinsuku waphuma waya entabeni ukuyokhuleka ngalezo insuku uJesu waphuma waya bazalwane entabeni ukuyokhuleka qhubeka wahlala ubusuku bonke ekhuleka kuNkulunkulu kwathi sekusile wababiza abafundi bakhe wakhetha kubo abayishumi nambili lalela ke mgcotshwa wababiza abafundi bakhe ngoba phela babe baningi yebo babengena u12 phakathi kwale nqwaba yebo wasiyakhetha kubona abayishumi nambili yebo Nkosi abawu12 amen Nkosi yezulu amen qhubeka abaqamba ngokuthi abapostoli laba abayishumi nambili sebakhethile Nkosi yezulu wabaqamba ngokuthi abapostoli amen not ukuthi bonke la endlini bazoba ngabapostoli benkolo ukucacisa lapho oh yeah egameni kaKristu uJesu ukuthi kusekwathindeka ukuthi alikho ibandla nje lika Kristu uJesu ngikhuluma ngebandla lika Kristu uJesu la yebo elilinde uKristu uJesu ozobuya ezolanda ibandla lakhe Yebo. ngoba into zonke kudinga ukuthi sizibeke ngendlela zonke into zibe sobala kwase senzo yokugcina uma Nkosi yezulu wasuka lathi izwi kimi lathi mangithi baxwayise ungabaxwayisi bazofa bafele ezonweni zabo kodwa igazi labo ngolibuza esandleni sakho Nkosi yezulu amen asibuyele kuMateyu 16 verse 24 lapho uJesu ekhuluma khona ngesiphambano yebo khona uJesu wathi kubafundi bakhe uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele usho lana Nkosi yezulu amen uma umuntu ethanda ukuza emva kwami kusho uKristu uJesu amen makayidele bese ethatha isiphambano sakhe yes angilandele yebo Nkosi yezulu amen Jesus kwawengasho la ukuthi abasukeke manje oPetro bathatha obhushu nezimbazo bashone emahlathini aseduzane bayogawula igodo
bese bakhe iphambano abazoma sebehamba bambe beyitshethe belandela uJesu Yebo. noma bayodweba indwangu Nkosi yezulu Yebo. abazoma behamba bambe phamsa amaflag aneziphambano okhothi balandela uJesu Nkosi yezulu Amen. kodwa wesho ukuthatha isiphambano sikamoya Esikamoya. Amen Amen. Nkosi yezulu isiphambano esingabonwa ngamehlo Nkosi yezulu Yebo. uthi lana umuntu mezemva kwami makayidele athathe isiphambano sakhe angilandele Yebo. Nkosi yezulu Amen. hayi ukuthi inkinga lana ngizoyichaza kafishane bahamba ophethu lapho bemlandela ukuthetha uJesu besiqonda isiphambano esho ukuthetha uJesu kwaze kafika isikhathi lapho ukuthetha uJesu ebethela khona ake ngiyixoxe le ndaba Yebo. bahamba abaphethe iphambano ezibona ngamehlo abayitshethe noma amaflag abaphakamisile Yebo. wazayobethela uKristu Jesu bamlandela basiphethe isiphambano semfihlakalo Amen. Nkosi yezulu Yebo. kwaze kafela lapho khona uJesu esebulewe baqala babulawa abafundi bakaJesu okwaqala ngoStefane owabulawa wakhandwa ngamatshe Amen. egcineni babulawa bonke abapostoli Nkosi yezulu kwaze kwazobulawa ngisho Petro ababula ngo67 noPaul wabula ngo67 motho kumtapo olwazi endabeni yebandla Amen. Nkosi yezulu Yebo. bebulawa inkosi yamaRoma uNero Amen. Nkosi yezulu Yebo. ngoba noJesu uqobo wabulawa amaRoma uqobo egameni lenkosi Kristu Jesu Amen. ngoba alikho ibandla lamaRoma kodwa amaRoma umbuso waseRoma Nkosi yezulu balwa umbuso waseRoma kuyadabukisa ukuthi abantu abaningi bayizindimbani bantu bagcina emabandleni ngamasonto baye ebandleni abazi ababaholayo bayakwazi lokho Yebo. Nkosi yezulu uthi akulona ibandla Nkosi yezulu ukuzeke lesi siphambano esisetshenziswa emabandleni Jesus osuthatha sikhona emabandleni namhlanje yena kunenkosi yamaRoma igama layo lathiwa uConstantine Jesus ngo 313 ngonyaka ka313 ngoba lenkathi kwelishitamente kwaqaphansi kwabalwa Nkosi yezulu Amen. ngo313 uConstantine umethatha umbuso wabhekana nenkosi ayinombango nabebanga ukuthatha ubukhosi Amen. kwadinga manje aphume aye empini uthemezo empini waphupha iphupho amaRoma yakwazi lokho emtapololwaza ukukhona lokhu kuyavela nginayo incwadi ekhuluma ngendaba yebandla likaKristu Jesu Amen. wathi uConstantine mezophuma empini waphupha ebusuku waphupha uphawu lesiphambano phezulu esibhakabhakeni Yeah. kwasethatha lolu phawu uzonqoba ngalo Nkosi yezulu Amen. kahle kahle wayethola umusa uConstantine ukuthi akathathe manje uKristu Jesu Yebo. oyisiphambano ngisakho ngichaza uKristu Jesu isiphambano kanjani Nkosi yezulu uConstantine waswela abachazi kanti umbono phela uyachazwa Yebo. iphupho liyachazwa Nkosi yezulu Amen. uConstantine uyena wahamba waya kuyihlakaniphi nje ezomakhela uphawu lesiphambano Nkosi yezulu ake sivule lana sibuke lana ngamhlanje esivule incwadi kaGenesis kusahluko 41 so ufunda khona nje incwadi yokuqala eBhayibhelini 41 sifunde khona ngamhla ufale ephupha iphupho Nkosi yezulu Amen. lokhu ke okwakufuna kwenziwe uConstantine Yebo. kodwa waswela abazomchazela ukwenziwa njani mawuphupha iphupho waba nalo bhadi inkosi yamaRoma kanti uSathane ufuna ukusebenza ngayo ukuze namhlanje uSathane azuza abaningi ngayo Nkosi yezulu Amen. awungifunde ngamhlu uFaro la ephuphe iphupho uyabona lapha ku Genesis 41 awungifunde isihlonde kuphela kuqala amaphupho kaFaro Nkosi yezulu aw Nkosi yezulu
awungifundele from verse 1 ngokuphuthuma. Wathi ngasekupheleni kweminyaka emibili waphupha uFaro ubheka wayemi ngasemfuleni. Uyaphupha lana uFaro. Qhubeka. Bheka kwakhuphuka emfuleni izithole ezisikhombisa. Izithole ezisikhombisa ezibukeka kahle zikhuluphele zadla emhlangeni. Nazo ezinye izithole ezisikhombisa zenyuka emfuleni emva kwazo zibukeka kahle zondile zema kwezinye izithole ogwini lomfula. Angiyichazi kafishane indaba. Yebo. uFaro waphupha lana lezi ithole ezibuka kahle ezikhuluphele. Amen. Emva kwalokho masayibuka ephupheni kwaseqhamuka ezibukeka kambe ezacile. Yebo. Inkinga lapho uFaro akhathazeka khona zaswa lezi ezacile zahle ezikhuluphele. Yebo. Wavuka uFaro eksene ekhathazekile ukhathazwe iphupho uliphuphila kalazi lisho ukuthini. Amen. Angifune verse 8 ngenxa okuphuthuma sizojombela ku verse 8. Wathi ekuseni umoya wakhe wakhathazeka wajuma wabiza izanusi zonke zaseGibhithe nezihlakaniphi zonke zalo. uFaro wazilandisa iphupho lakhe kepha akubangakho ongachazela wona uFaro. Ongachazela kepha akubanga ongachazela wona uFaro. Ungakho uFaro inkinga uFaro lamaphupho awaphupho kwathi uwaphupha mabili ngosuku obodwa. Ngizoyixoxa kafishane. Kodwa monesikhathi mbuke noma mlaleli ungayifunda nje uyifunde kahle yonke. Mina ngifunda ngixoxa ngiyayinqamulela. Wapha lezi ithole lezi ezikhuluphelezo ezisikhombisa ezinhle nezatile emva kwazo ezibuka kambi ezizace lokho kubhlungu zasezidla lezi ezikhuluphele. Nkosi yezulu. Uthe jike emva kwako kwaphinde kwabakhona eliphupho ngobusuku obodwa. Ikhwebu ezisikhombisa ezikhuluphele zombila. Ebuka kahle kwaseqhamuka futhi ikhwebu ezisikhombisa ezatile zombila ezibuka kabi nazo zaphinde zadla lezi. Yebo. Ezikhuluphele. Yiko lokwamkhathaza kakhulu. Uyabona amaphupho seqhamuka ukuthi manje mangakanani? Mabili ngobusuku obodwa. uFaro masekumkhathaza lokho useqoqa bonke abahlakaniphi nezanusi zaseGibhithe ufisa uzomchazela iphupho. Wangabakhona okwazi kumchazela uFaro iphupho. Amen. Nkosi yezulu. Jesus Lord. Wakhathazeka uFaro. Nkosi yezulu. Angifune verse 14. Sesiyezwa ukuthi akabanga khona ongamchaza uFaro iphupho verse 14. uFaro wayesethumela wabiza uJosefa. Bashesha bamkhipha emgodini. Waphucula. Waphendulela ezinye izingubo wangena kuFaro. Wayesethi uFaro kuJosefa ngiphuphe iphupho kakho ongechaza ongalichaza. Sengizwe kuthiwa ngawe lapho ulizwa iphupho ngalichaza. Sengizwe kuthiwa lapho ulizwa iphupho Josefa ungalichaza. Amen. Ngizoyixoxa futhi kafishane. Yebo. uJosefa ulandwa nje namanje na. Yena ulandwa bahluleke bonke abakhona emhlabeni lana kaFaro ebusweni wakhe ukuchaza iphupho. Yebo. uJosefa kade lana endlini kaFaro wayefike ngokudayiswa kuswele edayiswa abafowabo wazafika eGibhithe wafika abawosiza ngokusebenza endlini kaFaro wadeqa nje lo mkaFaro amanga wasiyaboshwa wavalwa etilongweni wafeta etilongweni wasechazela iboshwa ezimbili amaphupho azo aba njengokuba uJosefa wachazile. Amen. Uma sesiyasale ziboshwa esasinde kubulaweni ngenxa yesigwebo saso uJosefa kade eshithi uyomose ubuyisela ndani yakho ususeva uFaro bese uyangikhumbula ungibike kuFaro. Jesus. Sesimkhumula ngalesikhathi esibona sosengozini. Yebo. Walandwa kuJosefa. Amen. Masefika uJosefa wafika uJosefa uFaro uyachaza ngizwile ngawe bonke bahlulekile Josefa.
kuthiwa uzwa ungawazi ukungichazela Amen. uJoseph waselichaza iphupho waliqeda walichaza iphupho lonke Yebo. Jesus. nkosezulu uthe maselichazile iphupho kwafika phupho uFaro sejayi nkosezulu Jesus. angifuna uvesi 38 Wayesethi uFaro ezincekweni zakhe singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? uselichazile uJoseph iphupho ukuthi leliphupho leli lisho ukuthi kuzoba neminyaka esikhombisa yenala neminyaka esikhombisa yendlala emva kweminyaka esikhombisa yenala Yebo. ngalesikhathi kusekhona iminyaka esikhombisa yenala yokudla okuzoba kuningi kube khona ingcebe emhlabeni kufuna kuqoqa ukudla Yebo. okodwa ngeminyaka ewu7 ezolandela yendlala bangafa abantu besizwe indlala Amen. ngakho kufuna kukhetha umuntu ohlakaniphile Yes. ozokwazi ngalesikhathi senala aqoqa ukudla okuzoyanela leminyaka ewu7 Jesus. yendlala Amen. uFaro usephendule ezincekweni zakhe ngoba uyabona ukuthi la kufuna umuntu ohlakaniphe ngempela Yebo. ngithanda lami ethi uFaro singamthola nomuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na Amen. nkosezulu Yebo. bahlulekile kumthanza bokuqala Yebo. kwabe ngenamoya kaNkuluNkulu nkosezulu Amen. lento ke yenza ehlela uConcertine waliphupha iphupho wasela bazomchazela ngoba wasela into onomoya kaNkuluNkulu Amen. nkosezulu Yebo. inkinga Concertine wahamba kuConcertine bamchazela ke laba bangenamoya kaNkuluNkulu bavele bathi bona njoba uliphupha iphupho bafuna ukulenza njoba linjalo Jesus. Oh. bathi akwakhiwa iflag bamdwebela iflag balifaka isiphambano wahamba uthe uConcertine mase empini namasosha akhe amabutho akhe kwakhona abamba phambili bambe bephamisa iflag nesiphambano kanti uzofika vele bese yanqoba empini Yebo. uthemva konqoba empini uthemebuye empini wasethi hey isiphambano masiphasiswe sisesenze umuntu wonke okhona emhlabeni Oh. namakrezo wakhe mekhuma ngesiphambano kusho nawa wayeka ngabe sabulawa kwangathi amakrezo ke athola ukuphumula ngabe sabulawa wasethi uConcertine asingene isiphambano sifaka nasemabandleni Oh. nkosezulu Yeah. ingakho ke emabandleni namhlanje nkosezulu Jesus Lord. uthole emabandleni ngenxa yongazi itshenqa kaHosea kusahluka 4:6 ithi abantu babhubhe ngokusona ulwazi Yebo. uthole izindlu zokukhonza ezikhona emhlabeni ubona ngophawu lesiphambano Yebo. ngiyathanda ukusho ukuthi kuronke lokho kuwuphawu kaSathane uphawu kaDraco Nkosi yezulu Amen. endlini uNkulunkulu angimise kuyo ukuthi ngibe ngumholi kuyo nazo zonke indawo uNkulunkulu okuyoba kuhle kuzo kuyo ukuthi angifinyelise kuzo angisoze ngathi mangakho indlu yokukhonza ngiyifaka isiphambano esibona ngamehlo ngosiphansi sibona ngamehlo sike Draco Amen. Nkosi yezulu Yep. yingakho kunomhlabeleli lana umculi ngethi kwakuthiwa uShongwe Yebo. wena ngoma ethi waphatha isiphambano uyasazi yini Oh, yebo. Nkosi yezulu Yeah. abantu ukuthi bonke emhlabeni baphatha isiphambano kanti abasazi usaqalaphi Nkosi yezulu yingakho isiphambano uzosithola ukuthi Nkosi yezulu Amen. sikhona izindlu zamasonto Yebo. Jesus. Nkosi yezulu Yebo. usikhona futhi emathuneni Hey. Impela. ongakholwa abiza inyanga izobethela ifike phambi ngomnyanga ishaya isiphambano Hey. eminye icaphe nasemafasteleni Yebo. ishaya isiphambano abathandazi noma athiwa bamapha amabandla ababiza ngabaprofeti Yebo. nezayoni nazo engubeni zazo uzofitha isiphambano nasemadukwini emakhanda isiphambano Yebo. Nkosi yezulu emabandleni amanje usifithe ngisho emapulpiti epulpiti la kuzoba khona umgcojo ipulpiti wathi nesiphambano ngaphambili ngiyathanda ukusho ukuthi sifakwe ngokungabi nalwazi Nkosi yezulu Amen. ngakho lesi sikhathi namhlanje isikhathi sonawathi leso siphambano ubusifakile endlini okukhonza isikhathi sothi usikhiphe unathi ubusifakile kwipulpiti isikhathi sothi usikhiphe nathi bese certificate sokugcotshwa noma ngabe kuthiwa isitifiketi sani kudinga usikhiphe Nkosi yezulu Hey. bake badideka abanye lapha ePhantshani
ngithi kwabanye abantwana abangenze i-letterhead yebandla yebo sengiyabe ngiyathola sebenza i-letterhead mase ngiyilanda inesiphambano ngathi hayi abantu abamba ngicane ngikhiphe isiphambano yebo ngibanikile ukufuna bakufake ku-letterhead igama lebandla kodwa nginothi bona bane experience ukuthi amabandla onke phela umfundisi nombani nje ufuna isiphambano yebo ngathi mina angisidiki isiphambano bathi yini baba ikanti wena umfundisi alisiphambano lesi sento yenkolo lathi hayi nikhuleke abantu abami mina angisebenzise isiphambano kanjalo Nkosi Yesu amen ingakho ngenxa yokungazi usifica ezindli zokukhonza Nkosi yezulu ngike ngasho ngamagema adlula ngathi ishinto lokugqoka kudinga ahluke ombuso okhanya nombuso bomnyama sathi singabokukhanya iphambano sasihlangana ukuthi siphambanweni usekhanyene kanjani into enziwe ebumnyameni uyayenza nawe into ephethwe inyanga nawe uyayenza into ezibethela ngayo inyanga nawe uyayenza into enziwe amaRoma abulala uJesu isiphambano silengise emqaleni nawe usilengise nakwipulpit nasendlini okukhonza Jesus Nkosi yezulu amen abantu bayabhubha nginokusola bazalwane ulwazi hey Nkosi yezulu Jesus Lord ake sifuna incwadi hayi kaTimotheyu wokuqala kusahluko 4 uverse 1 Nkosi yezulu amen uJosepha masechaze ngesiphambano Nkosi yezulu amen wathi uJosepha wathola igunya loba ngumbusi waseGibhithe emva uFaro ke ngixoxa kancane indaba uFaro setholile ukuthi uJosepha Jesus ukwaze ukuyichaza lokuqala ukwazi ukuyichaza ukuchaza lephupho usethi singamthola lapho into njalo onomoya kaNkuluNkulu Jesus yebo wabu uFaro esebuza enduneni zakho kuyiphathima ukuthi singamthola laphi waqhubeka uFaro wasephila kuJosepha wathi njengoba uNkulunkulu ekhombise wena Josepha wakho ukuchazela iphupho ngakho sengizobeka wena ke manje phezulu kwa wonke umbuso bonke abantu bayohlelwa ngenxa yezwi lakho yebo Nkosi yezulu phela isihlalo sami sobukhosi kuphela engizokugodlela sona ukuthi ngimina ngizoqhubeka ngiyinkosi ngaphezulu kwakho kodwa konke leGibhithe sozohlelwa ngezwi lakho Nkosi yezulu amen nansi inkinga abantu bonke Nkosi yezulu amen ndwake ngasho ngathi kuneyindimbane zabantu komanje abane ndwake chaza ngesiphambano basebenzise emabandleni endani zonke abantu basemaromeni impela bathi basebandleni nabo lika Jesu bathi bayinhlangano abantu bayinhlangano yenhliziyo kaMaria abayinhlangano kaJosepha ngiyathanda ukusho ukuthi ukuswela ulwazi lokho Nkosi yezulu amen Nkosi yezulu ithi incwadi kaTimotheyu esifunda abantu ngiyathanda ukuthi siyifunde kafishane Timotheyu wokuqala kusahluko 4 ongifundele khona uverse 1 kuphela kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni benake omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni kukhona izifundiso ezani bazalwane zamadimoni ngona khona lapho lamabandla lawa amaRoma kunezifundiso zakhona kunezincwadi zakhona athi umuntu basekhonka ngazofundo noma ngathi usufa nezifundiso eziphilayo ngeke akwazi ukulalela Nkosi yezulu ngoba ukhonkiwe ngayo ukhonkwe emncane bayabazi bangiqaba abantu bamaRoma okudabuka bese uqala ukuthi udabukaphi waphela amaRoma okudabuka phesheya yeRoma yebo wena ngokuzalwa la Nkosi yezulu amen awungena incwadi kaTimotheyu wesibili kusahluko 3 uRoma izwe uverse 13 no14 13 no14 kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubeni bedukiswa
Because bazokhwela phambili ebini bedukisa benjani futhi bedukiswa nabo inkinga badukisa njengoba banjani badukisiwe ingazo futhi uthi kunabayifundisayo lento lezi inkinga nabo abadukisiwe nabo baqhwa badukisa Nkosi yezulu amen abanye kuphela abaze emsukweni bafuna ukudukisa ngwana badukisiwe inkinga ifoundation abangayazi Hosea 4 verse 6 abantu baphupha nqokusolwazi funda iverse elandelayo uverse 14 Kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho wazi ukuthi ukufunde kobani uPaul lana uyala uTimotheo kodwa wona Timotheo mntanami yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho wazi ukuthi ukufunde kobani Nkosi yezulu amen ngiyathanda ukuthi ke siye lana ukuvesa kafishane kumbuli ikhethini mhla uJesu esezobanjwa ukuthi uma ngithi uKristu uJesu wabulawa amaRoma ngikuthatha phi lokho Nkosi yezulu nawo komanje inkosi yamaRoma ukhosi ethini uyena wafaka isiphambano emabandleni Nkosi yezulu amen Nkosi yezulu nalo thekudinga kuba namabandla otho njalo anosenti bani well ake sifunde uJohn kusahluko 11 uverse 45 Jesus ngoka John kusahluko 11 Jesus Lord uverse 45 khona ngiyathanda ukuchaza kafishane lana uJesu wayekade lana uKristu uJesu esanda kwenza isimangaliso phezulu kwemaso zonke ayekade ezenza eyiningi lana wayekade esanda kwenza isimangaliso sokuvusa uLazarus ethuneni sezizini izinsuku ufunda verse 45 umphakathi unquma ukumbulala uJesu khona abaningi kubaJuda ababezile kuMaria bebona abekwenzile bakholwa nguye kepha abanye babo baya kubaFarisi babatshela abekwenzile uJesu amen babatshela abekwenzile uJesu uthi wenzeni Nkosi uJesu lana abaningi bakholwa nguye kusole simangasweni lesabasibone kuvula Lazarus ekufeni abane banyonoba ngoba kwenzeke bangabukhona abantu abazohamba ngale baya kubaFarisi bayobatshela ukuthi uJesu wenzeni manje ngalena qhubeka ngalokho abapristi abakhulu nabaFarisi base bemema umphakathi labaphilo okhulunywa ngaba abapristi basemaromeni Jesus nabaFarisi basebenza njani bamema umphakathi bathi siyakwenza njani na lo muntu wenza izibonakaliso eziningi uma simyeka njalo baza kukholwa nguye bonke lo muntu sizowenza njani ngaye lo muntu na kusho abapristi basemaromeni nabaFarisi lo muntu wenza izibonaso eziningi nemaso eziningi sizokwenza njani ngoba uma simyeka bonke bazophenduka bakholwe nguye bazosindiswa bonke abantu Nkosi yezulu qhubeka amaRoma ayakufika asamuke indawo nesizwe amaRoma azofika afika thothi simyekile bese asiphuca indawo nesizwe yindaba lezosikhathi umbuso wamaRoma kwakuyiwona ophethe umhlaba Nkosi yezulu amen bathe kuyixoxa kafishane bathe besamfuna uJesu besafuna ukuthi bazombamba kanjani naka lizobe sokusuka uJudas Iscariot esiyakubona esiyokhuluma nabo base bemthembisa ukumnikeza imali wasakha isu lokumbamba uJesu uJesu wase eyabanjwa ke washawa kwenziwa konke wazobethela isiphambaneni bonke ababembethela oHerodi noPilato kwakwabapristi bamaRoma Nkosi yezulu bonke nje abaphothi bakaKristu uJesu babulawa yibo kuze zofika koPetru kuze zofika ngisho ko Paul uqobo ake sifunde mhlambe sokuzoba yokugcina lena ngazi lapha kuzenzo kusahluko 16 uverse 19 amen kwathi abaniniyo lana ke ngiyichaze kafishane le ndaba lana uPauli bayenda nokukhuleka sebehlala nentombazane enomoya omngoma
ethola abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula yamebona uPawuli yahamba imemeza emva kwabo ithi laba abantu bayizincezu kaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kimi indlela yensindiso yebo awufunda uverse 17 yona yamlandela uPawuli nathi yamemeza yathi xoxa indaba manje ohamba noPawuli qhubeka yamemeza yathi laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kini indlela yensindiso ngoba kwakumenzela ivangeli lensindiso kaKristu Jesu qhubeka yakwenza lokho izinsuku eziningi kepha uPawuli esecasukile waphenduka wathi kumoya ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu ukuba uphume kuyo wayesephuma ngaso leso sikhathi kwathi abaniniyo sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile bababamba oPawuli noSila babahudulela esigcaweni phambi kwababusi qhubeka babayisa ezinduneni bathi laba bantu banyakazisa umuzi wakithi bengabaJuda bafundisa imikhuba esingavunyelwe ukuba siyamukele siyenze thina esingamaRoma laba bantu yebo ngoba amaRoma kwaseqaleni iwona amele nebandla lika Jesu amen ngisho Paul babeshawa yibona Nkosi yezulu amen Nkosi yezulu into engixakayo emabandleni onke kuphathwa leli Bible yes liyafunda yebo kodwa still abaliboni ish impela Nkosi yezulu amen yingakho ngena kupa uJesu uhambela abafundi bakhe beEmmaus emva kokuvuka wathothi bahamba naye bengamboni kodwa ufika isikhala lapho bavula khona amehlo yebo bakwazi ukumbona base bekhumbula imibhalo yebo manje abantu ubona bengamboni uKristu Jesu ngabehamba nayo kubambe ukuthi kuphela abakakwazi ukumvuma impela bese kuvuleka ingqondo kubo Nkosi yezulu amen bese bekwazi ukumqonda Nkosi yezulu qhubeka mongameli isixuku sase sibavukela nezinduna zayala ukuba bahlutshulwe izingubo bashawe ngenduku sezibashayile imivimbo eminingi zabaphonsa itilongweni zayala umgcini ziboshwa ukuba abagcine impela yena eyaliwe kanjalo wabaphonsa etilongweni elingaphakathi wabopha izinyawo zabo ogongolweni ingakho uyabona amaRoma akaba nenkinga ngenanga emva kwa eshaya uPawuli moya lapha kuzenza ku22 mhlambe sokuyokugcina nje egameni lenkosi Kristu Jesu kuzenza 22 uverse 22 futhi akaba nenkinga mhla uPawuli belibamshaya wathi uPawuli verse 2 ngumRoma ya Nkosi uJesu Nkosi yezulu amen kepha bamlalela kwaze kwaba kulelozwi base bephakamisa izwi labo bethi msuseni onje emhlabeni ngokuba akufanele ukuba aphile Nkosi yezulu qhubeka kwathi bangalasa behlubula izingubo bathuquza uthuli phezulu induna yenkulungwane yayala ukuba angeniswe ekamu ngenkali besavuka amadlingozi bevuka amaqunga ukuthi ngabe sebembambe bamdwengula uPawuli yebo induna yekhulu yathi angengiswe ekamu yathi akahlolwe induna yenkulungwane qhubeka akahlolwe ngenduku ukuze aqonde ukuthi ungasiphi isici bememeza kanjena ngaye yathi akahlolwe ngenduku ukuze iqonde ukuthi kungasiphi isici bememeza ngaye kanje ngaye verse 25 kepha besamelula ngemichilo uPaul wathi enduneni yekhulu eyayimi khona kuvunyelwe yini ukushaya umuntu ongumRoma
engalahlwanga icala na uvunyelwe yini wabawuku Pawuli njani ngishaya kanjena kuvunyelwe ukusha umuntu ongumRoma engalahlwanga icala amen Nkosi yezulu yebo qhubeka induna yekhulu ikuzwile yaya enduneni yenkulungwane yabika yathi usuza kwenzani na ngokuba lo muntu ungumRoma yebo usuzokwenza manje umuntu esemshaya ngomRoma ngwaphela amaRoma iwona ebulala abantu Nkosi yezulu iwona ebulala amaKristu inkingo Paul udonsa leli page nje udonsa isikhali asenza engakabi umKristu esomRoma kangenkathi esafunda ecollege likaGamaliyeli esazothola amagunya nedifference otakwenza kusemthethweni kumvumela uthambe ezingena amaKristu yebo Nkosi yezulu qedela kancane mongameli induna yenkulungwane yayisifika yathi kuye ngitshele wena ungumRoma na yena wathi yebo verse 28 kepha induna yenkulungwane yaphinda yathi mina ngalithenga lelo lungelo ngenani elikhulu kodwa Paul wathi kepha mina ngazalwa nalo ngenxa yesikhathi sokuchaza ngegemezayo mhla kuhle enkosini sibuya sifika lana ukuthi kuhlukanaphi ukuzalwa nento nokuyithenga ubulungu besizwe yes Nkosi yezulu amen hayi siyabonga sasutha siyabonga kakhulu impela inkosi ayibusise Nkosi yezulu amen hayi cha sayibonga nje inkosi Nkosi yezulu ayilokhu isilungisa amen yebo kongakamamkela uJesu Amen. abe inkosi nomsindisi nalithuba Nkosi yezulu mthathe abe inkosi nomsindisi Jesus Lord ngeke uzuyisola angifuni ukukukhohlisa uyena ophethe ukuphila kwethu sonke kunjalo kwala ngisho ungamfuni ungakamthatha ukuphila kwakho kukuye okwakho nje ukuthi usarende kuye ngoba vele ukuphila kwakho kukuye Nkosi yezulu thatha uJesu abe inkosi ukuze uzokwazi ukuthi bese uthola ukuphila kwingona phakade Jesus siyabonga kakhulu mhlambe nje amazwi okuvala sibonge yebo egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha siyabonga siyabonga uNkulunkulu indlela asebenza ngayo siyabonga kubaba umpostoli ungubani uNkulunkulu samthulise lezi zifundo ezingaka yebo kulungiswa ibandla abangcwele kulungiswa thina sibonge kumphathi wethu ubaba uShabangu ngegama elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha ukuthola ithuba elihle kangaka namanje futhi sisasho njalo kade sashilo umphathi wethu ubaba uShabangu ukuthi hayi uJesu khona ongakhethi ibala lamuntu thina sibuye sihlupha ngokuthi sibuye sikhethe kodwa ukhona uJesu ongakhethi ibala lamuntu ongakhethi ukuthi uzalule kuphi emakhaya lokushini edolobheni noma kuphi kodwa nje uJesu uthanda wonke ukuthi umuntu asindiswe wonke umuntu wonke akakhethile ukuthi uqhamuka kwesiphi isibongo noma usibongwana noma uqhamuka endaweni edelelekile kodwa nje uJesu uyabathanda abantu bakhe kodwa ufisa ukuthi bashintshwe bangabe saba abantu bakaNkuluNkulu kodwa babe ngabantwana bakaNkuluNkulu so siyabonga sithi uJesu lisekhona ithuba lapha emakhaya noma kuthiwa kuphi seteksini usilalela noma kuthiwa kuphi esibhedlela emajele noma kuthiwa kuphi nje nali ithuba lokuthi umthatha akadinga imali yakho akadingi nantoni nje enye ebonakalayo noma ethenjwayo akadingi ukuthi uqale uvaye kwenye indawo ukuthi nje mawuzwa indaba zakhe ithuba leli ungasasho ukuthi hayi kusasa labefundisi mebebuya ngesonto ezayo noma ngenyanga cha manje ilona thuba lakho leli lokuthi uJesu ayithathe impilo yakho kusemanje umvume ithuba lisavuma kusashunyelwa kahle ungakafika insuku ezimbi ilona thuba elihle leli ithuba lomusa amen siyambonga ophilayo egabeni lenkosi Kristu Jesu simbonga umdala weinsuku kwehle igaba lenkosi Kristu Jesu sibonga nje nokubekezelana konke kwehle igaba lenkosi Kristu Jesu kusukela solonke sifikile lana ndwabi siphile sabuya uba khona estation seKwatathomedia siyambonga kakhulu umdala weinsuku engakusho nekugcineni ukuthi osimkhonzayo
uNkulunkulu wethu wadala izwe nomhlaba owathi mekhuluma kuGenesis isahluko 1 uverse 26 wathi masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse emhlabeni. Uphinde uyasho encwadi kaIsaya kusahluko 43 mhlambe ngelanga soyivula kahle kuIsaya 43 uverse 21 mongayivula uthi uNkulunkulu mekhuluma ukhuluma zalo kuzowathi impela hayi uyayiqhenya uthi laba abantu engizenzele bona ukuba bashukele udumo lami emhlabeni. Ngiyathanda ukusho ukuthi ube khona emhlabeni uNkulunkulu wayefuthi ubukhona bakho kube okuveza yena kube ukushumela yena. Inkosi nibusise endaweni zonke. Siyabonga kakhulu. Okunyeke futhi engihlale ngisho njalo ukuthi angisoze ngayeka ukulibala ikona ngoba ngiyathanda ukuthi angabikhona mhlambe nowathi unenkinga uyothi mhlambe unokuthile ofisa ukwazi kabanzi noma umbuzo othile mhlawumbe ufisa ukuthi udinisa ungasathi ukuthi bona labazalwana noma ubaba ngubane ngamthola kanjani nazi inamba engitholakala kuzo. Amen. Nkosi yezulu. Eyokuqala ithi 072 151 3470. Amen. 072 151 3470. Esibili ithi 061 254 2817. Yep. 061 254 2817. Egameni lenkosi Kristu Jesu sibonaneni ngokuzayo siqhubekeni sithwalaneni ngemkhuleko ukuze kube kuhle enkosini uba futhi siqhubekeni sizosizana nje nathi akona uthi ngoba mhlambe sihlaniphile ingwasazi kakhulu kodwa kuumusa kaNkuluNkulu nathi siyadinga ukuthwala ngemkhuleko. Inkosi nibusise. Amen. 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 Siyabonga kakhulu. Inkosi nibusise. Inandisele siyabonga kakhulu nasemakhaya nonke nje inkosi mayinibusise ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane ngelandelayo. Amen. Amen.